Understanda ipressure nestress abasebenza phezu kwaso onesi, kodwa le hayi ayondlela yophatha abantu abagulayo. Iwesi nangoku seyibona into yobana uyashutwa wenziwa ividiyo akakhombisi tu ukuzona. Umbuzo wami ke ngoku into yoba izingakanani okanye zeziphi izinto abazenzayo xa ngaba bengabonwa ziikhamera. Hayi bamsuspende kancane. Hayi bamsuspende kancane befama nje kwawumsebenzi nje uluzile. Ayikho kaloku le nto. Nami ngithi ake ngiphawule ngale video guys. Yo, ibhlungu nokho. Yazi ama-patient ayadelela guys. Ama-relative ayadelela. Ama-patient ayadelela. But asikho isidingo sokuthi wenze leya nto kwi-patient. Asikho. Okungcono ngamane uphume uyoshaya umoya wehlise ukudinwa. Nami ngiyi-paramedic, sike sihlangane nabantu abadelelayo. Umuntu aqhaphe ngenhlamba uzomsiza. Uzosiza i-patient noma uzosiza umuntu wakubo, kodwa akuthuke. Wehlisa umoya, siyabekezela. Umsebenzi uyabekezelelwa, siyabekezela. Umsebenzi uyahlonishwa ngoba mase kuvela isimo esikanje usukhombisa ukudinwa kwakho. Uzophela umsebenzi. Uyaphela umsebenzi mase kunje. Awuyithinti i-patient ngesandla sakho. Amagama noma iy'nhlamba zingena ngala zihlale, kodwa zizobuye kube ngcola, azinamatheli guys. Hloniphani umsebenzi, hloniphani umsebenzi. Kuyabekezelwa la ekhaya. Iy'guli nje ziyabekezelelwa noma inini noma ilaphi. Ilento ifana nalento ekuthiwa the patient is always right. No, the customer is always right. Noma ngabe kuthiwa i-customer seliyabheda kodwa kuthiwani lihlezi li-right. Nama-patient-ke ngokunjalo. We guys, sanibona, I hope ngiyaphila nami uthando kwabhejelo yokuphela ehlale e-Island. Yebo we guys, ngase ngadumala ngiqeda ukubona ivideo yenesi ihlokoloza isiguli. Qeda ukubona ivideo yenesi lihlokoloza isiguli, ngase ngadumala, angazi ukuthi ngingachaza ngithini indlela engifila ngayo njengamanje. Naze nasiphoxa, yazi amanesi ahlezi egxekwa every day, and mase bethi amanesi basuke sebesibala sonke nathi esingekho bed. Basuke sebesibala sonke, and lapha yamangibuka leya video ika government lapha. Angisho ukuthi wonke amanesi aka government anjalo, akhona amanye right, and nami ngile ebhedlela zaka government like bengwabona amanesi ukuthi cha ngaze ngaphathwa kahle. Uyabo, ngaze ngaphathwa kahle futhi angeke ngize ngikhulume ngesibhedlela saseGoli ngaya kusona ngoba ngase ngiyinesi lapha ngase ngisebenza vele. Abanye ngathi mangisixoxa istory sami ukuthi yo ngaze ngaphatheka kahle eThembisa Hospital, bathi hayi mhlambe ingoba babonile ukuthi nawe uyinesi. But nje ngathi ngifika nje mina yonke into yabe emergency sidlule lapho. Last year ngangihamba iGreece, ngihambisa ukati, ngathola nje omnye ugirl futhi angazi ukuthi wayengathathanga igama lale yantombazana. Like she was very nice ngoba sasilate ziningi izinto ezazirong kwi-file yethu, but nje wayethetha ngendlela eright nje, yabo esifaka endleleni engadeleli, wasiphatha kahle. Amanesi aka government guys, niyasiphoxa izinto. Angisho wonke amanesi aka government, but bayazazi abantu engikhuluma ngabo. Niyasiphoxa kuhlezi kukhulunywa ngamanesi every day, and kusiphatha kabi nathi lokho ngoba phela nathi samanesi. Mase bethe amanesi basuke sebesibala sonke. Ngaze ngadumala guys, nafunda phi nina yenu nursing nayifunda phi la kwathiwa khona nokwenza kanje. Na register ko umuphi nursing council la kwathiwa khona nina anokwenza kanje, noma ngabe kuthiwa isiguli sesikunyanyise ngaleyo ndlela, sesikudine ngaleyo ndlela. Iyiphi lencwadi owathi mawuyivula wena yathi ukhomba kanje isiguli? Eyiphi leyo ncwadi leyo?
And ngake ngasebenza kweshiyo yaza ngidina indaba. Ngake ngasebenza kwenye iclinic yaseGoli ngeke ngisho ukuthi yipi. Ngangithola icontract lapho. Cause vele ngisebenze enganeni mina like ne-experience yasenganeni bangifaka kwi-department la kugonywa khona abantwana. Ngithi usister esasisebenza naye lapho babe bawu2 and then kwase kufika thina ama contractors kwaswaphuma lo munye base bafaka thina nomunye umngane nami sisebenza nalo. Lo munye wayephumile yena way right shame like noma ayenakho yena lokho ukuthi okay usebenza ka government ukhululeke kakhulu but nje way right. Ngithi lo esasala naye lo esasala naye cabanga iwinter oma bengane aphumele ngaphandle athi oma bengane ucela umuntu angene ngaphakathi ingane seyikhumulile. Uyacabanga ingane yakhe incane kuthiwa khumula ingane ihlale naye passage lapho sithuli siyabuka phela because like nasa siseko comfortable ukusebenza nalomuntu sizofundani sithi sibasha uyayibona leyo nto leyo athi ingane umuntu akangena ingane esekhumulile sezazi ukuthi uzokwenzani la ningafiki nizongena la senithithiza lapho ungenisa abantu abawu2 ngesikhathi esisodwa engakamqedi lo munye umile uphethe ingane kanje angazi ukuthi ngachaza kanjani lo munye umile uphethe ingane omunye usahleli phansi like awubi nasisikhathi sokuthi nje u20 minutes wakho ukhuluma nenurse uzokubuza usamile nje ingane uyiqokusela eminyango uyabona nje guys lezo zinto lezi ezingekho right and le nto siyibuka every day. Mina oswayela ukusebenza ka private like ngiyathuka futhi nje ngidumela ukuthi ayibo guys ngizosebenza kanjani nomuntu nje uyabo. Hayi ingidile le ntombazane kuba ukuthi noma vele esengasekho amalokhuza lama patient angisaxoxi naye because ngizoxoxana nalomuntu nje ngizoxoxana sengiyambuka nje nami like nami ngiyazibuza ukuthi hayibo ngizokwenza kanjani ngoba phela ngeke ngize ngikwazi ukusebenza nalomuntu kanti lizoba linye ilanga labayisilima. Kanti lizoba linye ilanga labayisilima wowenza kumina lo doti awema ayikho indlela engazange ngize ngimtshele ngayo. Ayikho indlela engazange ngize ngimtshele ngayo futhi wavele wathula ngoba ayikho into ayezoyiphendula. Wavele nje wathula guys nina emsebenzini seniyakogcina icala anisenazo inhliziyo zokusiza abantu. Senifika emsebenzini nezinkinga zenu anisakwazi ukuthi manifike egatini nikhuleke noma ingenhliziyo uthi ucela inkinga zakho zisale egatini zikulinde mawubuya uyithathe mawubuya ungene umsebenze with a smile. Yo angazi nokuthi ngithini ngaze ngadumala naze nasiphoxa niyasiphoxa. We guys sanibona ngiyabingelela kwesibili futhi uthande kuhamba ejelo eHopewood ngihlale eIsland. So ngiyezwa ama comment abanye bathi iguli ziyadelela yes. Abanye basho ukuthi ivideo ayiphelele bafuna ukubona ukuthi kuqale phi sexual harassment ubepantsu. Noma ngabe kuthiwa ubempatwa guys noma ngabe kuthiwa kwenzakaleni akanayo iright yokuthi akhombe isiguli kanje akhulume kanje. Yazi ngcona nokuthi uvale ikhethi akekho umuntu ongakaza akekho nesongakaza delelo isiguli but kumele usebenzise lento le. Akekho nesongakaze azazadelelo isiguli. Yabo mhlambe ngcono kube mhlambe yena uthe okay lo yabhuti uphathe indawo sesent mhlawumbe kodwa ubengamvaleli ikhethini khona lapha ngazi noma khona ke namakhethini lapha ya but amvalele amtshele like enze sure ukuthi umsebenzi wakhe usafe. Certificate sakhe si safe akaluze umsebenzi wakhe. Hayi lento ayenzile itshengisa ukungabi nangqondo. Akekho umuntu ongazi adelela isiguli nathi iguli ziyasidelela. Yabo but uba nendlela yakho nawe ukuthi okay lo ngizomtshela kanjani. Uyabo. So njengoba ngimentionile lapha kuleya group ukuthi khona ilokhuzana engaye ngasebenza kuyona. Leya clinic leya yami bane like mangabe bebhukhela oma bengane imigomo I think indlela yabo nabo kwenza ukuthi impilo yabo ibelula uyabo like kube imigomo eyodwa basebenzisa imigomo eyodwa ngoMonday nangoTuesday eminye imigomo. So mangabe bebhukhela oma bengane if kumele uthole lowo mgomo loyo angathi ngizochaza kanjani ukuze understand but abazobhukhelwa oMonday abantu vele abathole imigomo eyodwa you don't have to hlaba lo ngomunye umjovo hlabe lo ngomunye umjovo hlabe lo ngomunye umjovo naye zonke ngisho ya understand lokho benzela ukuthi impilo yabo ibe lula. So uma bese bekubhukhela for your next appointment bazochecka kwicalendar ukuthi bazokubhukhela ngayiphi date. So wena kuzomela ubuke ngaleyo date leyo ekujova ngawo lo mgomo lo udinga ingane yakho. Okay fine. Thola ukuthi uma wengane ubhukhelwe uWednesday angakwazi ukufika Wednesday because nabo baneyinkinga zabo mhlawumbe imali okugibela or anything nje engenzeka empilweni njengoba nathi sinezinto zethu ezenzeka singayiplanile. Angakwazi ukufika Wednesday afike Tuesday or afike Thursday.
mengabe efika iklinikhi iqala ngo-8 ukusebenza but kumele avuke azobamba iqueue uvuke ngo-4 mhlambe ngemali yokugcina kade engenayo uyibolekile wavuka ngo-4 wahamba eklinikhi wayoma egate 4 5 6 7 8 ivulwa iklinikhi bangeniswa ngaphakathi bayobamba iqueue mhlambe uyoze athole usizo ngo-1 mase ngena ngaphakathi eseyichaza inkinga yakhe ukuthi asangaze akwazi useyathethiswa why ungafikanga ngedate yakho like niphazamisa iplan yethu blah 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 and stuff anginankinga nalokho ke vele mangabe be wrong nabo kumele batshelwe but usumjikiselana usumosha impilo yakhe like usucomplicate izinto lo muntu kade emile ekseni 4 o'clock ume ngaphandle and manje u1 o'clock uyamjikisa wena ngoba phela mthethise umbonise ngendlela eright umtshela ukuthi no next time zama ukuthi wenze sure ukuthi ufika ngedate yakho umjikiselana ukhona umjovo because ikhona imjovo eclinic okumele uthole it just that ufike ngedate engayona umjikiselani niyalunga ni asazonishutha ama patient khona nizofunda ukuba nenhliziyo nikwazi ukuzwela omunye umuntu uma unesingane inese ngazuthi umntana wakho mangabe unesa umama umnese ngazuthi unesa uma wakho nina seniya nje ukogcina icala emsebenzini ngeke nilunge nina nga private ka private ngeke nilunge ka private uxoshela ukuthi patient awuhlekanga bhali email patient ukuthi awuzange uzohleke ungene wodini engeke nilunge nina private ka private kungena icala uthi patient akweqobelanga inyama kade izodla lingene icala nezwana lingene icala lokuthi aweqobelanga inyama engeke nilunge na private ka private ipatient uma ngabe kuyiyona ekupansile noma mhlambe kuyiyona enze into engasile nje axolisa wena ngoba iclient ngeke nilunge na private ka private kungena icala ukuthi patient awesula ngomhlanje ngeke nilunge nini yazi ukuthi ubizo umphathi ukuthi awusho ukuthi madam bani uthe nje mhlambe oma mangabe egugile kusuke nje umsindo wayo lona lo ukuthi umbiza ngo-oma umsindo nje ukuthi umbize ngo-oma ngeke nilunge nina private lapha yana private sibaphucunga inyawo lapha ka private massage lapha yana mayibize passage ibheli basesandleni ayicafaze kuphela iminute aphinde ayicafaze kuphela iminute aphinde ayicafaze kuphela iminute kuboshwe imbazo lapha abantu mawunesi ungakasebenzi ka private ngithi ukhakhayelwa akaqini kahle ingakho mawunesi kumele ukuthi uzazi zonke izindawo zokusebenza ngoba into edala ukuthi nibe comfortable lento ukuthi mawuqeda ukuphasa uye kahulumeni iyamoshana nayo awukhuli kahulumeni ufanele ukuthi uye ngoba usiyonesi specialty sakho ayizisuka amadaka nje because izimo zakanesi ngeke uzazi zonke ngeke nilunge ka private ka private makuthiwa 7:15 ukungena 7:15 wafika ngo-20 past deduct imali yakho ku-payslip deduct imali yakho ngeke nize nilunge ngeke nilunge angiphathi makuthiwa patient usondele eduze kwayo uyayithinta ungakhishwa amaphoyisa esibhedlela emaphoyisa
ngeke nize nilunge nina private hayibo akuhlala lapha yana patient ayinqeni ukuthi ithathe i-cellphone ifihle ithi intshontshelwe ka-private niyosangana nibe zinsanga kubizwa ama-security niyosangana especially bangabe mhlophe umnyama niyosangana nize ninsanga yazini nisho ucoshwa obins phansi kuthi later ithi oh I found it ngeke nilunge laphana ngeke nilunge ni too comfortable ka government ngeke nilunge laphana uxoshela ukuthi ilunch sezwe ngo-12 wena wayiletha ngaphasi akweni wenza ukudla ekitchen but for a fact uthi unesi ngeke nilunge laphayana a private uyabona nje Mandlovu kwayiloku nje okushoyo ukuthi wena unesibindi sokuthi i-patient iyatshelwe indaba zayo sengingabalekela nje kwakuneso wena mina ukuthi ngingathi ngiyi-patient wena as unesi umuntu engithembela ukuthi impilo yami lele kuye ubhale kwi-social media to a content creator enama-followers angaphezu kuka-200k uthi wena utshela i-patient iy'ndaba zayo yabona ukuthi kwayiwena uyingozi uyihazard kanesi uyiphi level lakho nona ozotshela i-patient iy'ndaba zayo wena abantu bayagula baphethwe i-BP yobatshela iy'ndaba zayo wena esibhedlela abantu baxakekile basanda ukudiagnosa no-cancer wena ubatshela iy'ndaba zabo wena Ndlovu sinethemba Ndlovu wena abantu bashawo husband badla ama-antidepressants esibhedlela bayophumula bazixakekele wena uzoba batshela iy'ndaba zabo awu hayi ngingasaba mina ukuneso wena uma ngabe inkosi yami ngingaqulekela kuwinkosi ngisize ngivuke ngithintithe lento nje oyibhalela iyakuveza ukuthi kwayiwena nje uhlobo olunjani likanesi uhlobo nje onjani kanesi utshela umuntu iy'ndaba zakhe egula esesibhedlela patient exakekile ethatha impilo yakhe wathemba wena ngawo wena uzomtshela iy'ndaba zakhe 2 uqinisile eyakho lo private yenza njalo okusho ukuthi usebenza kwi-tuck shop ka-private ayikho lento oyibhala lana ifika nani lento manesamasha ukuthi nitshela ama-patient iy'ndaba zawo ngiyaguga kanesingi manje kaze nje at the age of 41 ngitshela i-patient iy'ndaba zayo i-correcte lento yakho instead nje futhi fanele ngabe nje uyayidelete le comment ngoba mina ngilandelwa ngisho na Womet Show kwiwall yami ngicela ukukutshela ke mina uyabona la kule content yami la ngilandelwa iMelomedi ngilandelwa uNetcare ngilandelwa uLife ngilandelwa uMediclinic ngilandelwa mina abaphathi ngilandelwa operational manager mina content yami izokufaka ubungozi into eyicommentela izokufaka nje ebungozini Ndlovu susa nje lento la ulokuzenza iqhawe ngento engekho ugive ama-patient iy'ndaba zawo awukho nje private onjalo unless uma usebenza emva kwendlu kagogo wakho yinina labe nisonela inesingi nisenze sithukwa abantu nifike ngamathuba omsebenzi hayi ngobizo nizogive ama-patient hayi Ndlovu hayi Sanibonani. Empilweni yami kungisize kakhulu ukuthi kube nezivuva bazeyivunguvungu ezingifundisa impilo ukuthi ukhona umuntu ku-create indaba noma shintsha istory noma ithathe la ewuhafu ngakhona yabona nje mina lamasimba nganza kwethu angeke ngihambisane nawo ivideo khona la iqala khona yini umuntu oshuthayo engavezi unesi ukuthi batheni kuye bamprovoke ngokuthini amanesi nabo nganza kwethu angabantu futhi ayakhathala
Abantu abagulayo into esengayibuka eningi, abantu abagulayo bafisa engathi wonke umuntu angagula afane nabo. Oqala leyo, abantu abagulayo beyisa bese kuthi uyagula kumele umcabangele waguliswa yimini, waguliswa yimi. Abantu abagula bayedelela bangayinakekeli impilo yabo, khona abantu abangayinakekeli bangayikhathaleli impilo yabo, bafuna ukukhathalelwa abanye abantu eceleni. Unesi kuqalephi ngoba eseshuthwa la ngimi nonesi. Amanesi abantu nabo, amanesi adelelwe kakhulu eSouth Africa kuthiwana anempandla wona anayo ufakazi, anamaqakala atshekile. Angiwazi ke amaqala atshekile, angaze ngiwaboneke amaqakala atshekile, kodwa amanesi adelelwe kakhulu angahlonipha. Bantu besifazane babhizi kule video, same people people gang inyoka kule video zithi akaxoshwe, and is a very same people abakhala ngokuthi abondli abathi bangama single parent, bangomama abangondlelwa izingane. Kodwa phansi kwale video abantu besifazane abazele abanemlanjwana nga3 nga4 nga2 abathina akaxoshwe lo muntu, abafuna ukwazi ukuthi le ndaba iqalephi. Hayi bantu besifazane nesinyoka, ayiniyazondana nodwa. Cha akekho nje othi na iqalephi ingane zakwethu. Wonke umuntu uthi nje akaxoshwe. Iqalephi video? Sikhathela abantu abenza izinto ezisnacks bese beshutha abanye abantu abahlala phansi bafuna ukubamoshela impilo, bengabenze lutho. Umuntu engakwenze lutho ufuna ukumoshela isinku. Ngapho uyaposta abondla umuntu ofukuzela izingane zakhe, mhlawumbe unezingane lo sisi unomama wakhe amnakekelayo, ubhale kalula ungasazi istory ukuthi sisukephi. Hayi South Africa mina ngiyanibonga, thank you. MaPakistan ayohleze sehlula nama Nigeria ngoba ayabambana. Thina abantu abamnyama eSouth Africa sihleze sicabangelana izinto ezimbi, senzana izinto ezimbi ezibhlungu ngaso sonke isikhathi, kungalandelelwa iqiniso ukuthi indaba iqalephi. Yini umsuka wale ndaba ngoba indaba isinkulu ingaka. Hayi ngiyanibonga mina. Ngithanda nezwa. Bye. Hello Mzansi, welcome to Mkosa's Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. There's a viral video let's semsindo lomkhulu apha enkundleni yokuxhumana yanesa bonakala thethisa khomba school esibhedlela, and bantu abaningi they had a lot to say about this video. Most people are dragging the news, saying ukuthi manesi ayazelela, manesi vele ayahlukubeda ama-patients etibhedlela, and some were blaming and dragging the patient ukuthi ma-patients nawo sinsikhathana esicife futhi ayazelela, and some people are even saying ukuthi we don't know ukuthi le video iqale kuphi yaze lo nesi akwade ngale ndlela. Do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.